Khona bolelo eplastiki. Lelo lifake ngaphansi. Ugqokele emhlophe. Hayi bo, MJ uma ngena. Elimnyama, elimnyama. Wendile ma. Kuthi angithuleke uma abantwana lokanje. Nina abakagoduka oluhlanga baphephezile. Ngiyakhothama kunina masiyana amahle. Ngiyakhothama Mathiya, ngikhothamela nabo abantwana enangibosisa ngabo ngelinye ilanga naphinde nabamukela baba ngakunina. Ngikhulekela uMbali, inkosazana yami, ngale yambuzi elapha ekuqaleni phana njengomaqala. Ngiphinde futhi mazikoda amahle. Ngikhuleke, ngikhulekele uNtomthemba oyindodakazi yami naye olapho ngakunina. Ngiphinde ngikhulekele uSiboniso oyindodana yami naye olapho futhi ngakunina. Ngiyakhuleka-ke ngizilonda ezinhle ezimhlophe. Ngiyakhuleka bobabamkhulu, bogogo nokhulukhulwane. Khuleka uMvelinqangi okuyena owabona kufanele ukuthi anginonisele ngabe sephinde bagodla futhi babuyisela ngakuye. Mbali, nkosazana yami, ngithi namhlanje njengoba uthonjiswa wemuliswa, khula-ke ntombazana, wenza izinto zokudala phakathi kwekhaya, ubheke nabakwenu, odadewenu nabafowenu, ubaphe inhlonipho, ubaphe ukusithoba. Ngicelela-ke nempilo ndodakazi yami kimi yangiphilile. Ngicela ukuthi ubonakale ukuthi phakathi kwekhaya usumdala, usuyakwazi ukulungisa izinto ezingamaphutha. Ngiyabonga Mbali. Ngibuye ngize kuwena Ntomthemba, usumdala nawe ndodakazi yami. Udadewenu lo oseduze kwakhe uyazi nawe ukuthi uyena omdala kunawe. Ngiyanibika-ke futhi ngiyanicelela ukuthi njengoba kulokhu naba abantwana namhlanje khulani nibe badala. Niyachanguzwa-ke namhlanje ukuthi nibe abantwana abazazi ukuthi sebekhulile. Ngibuye ngize kuwena Siboniso. Mfana wami, uyazi ukuthi unewele lakho eliwubonisiwe. Njengoba unaleli wele lakho eliwubonisiwe, uyena okumele emcimbini wakho wokutshela ukuthi uwazise ukuthi usumdala. Ungathi-ke awuhlanganiswa namantombazana uwumfana, cha, hayi ngoba wedeleleka ngane yami, awedeleleki, kodwa ngoba udadewenu uyintombazana kungakho-ke kufinyelele kule ndima ukuthi phela kufanele nikhule nibe badala, niyeke nokwenza izinto zobuntwana. Ngiyacela-ke iy'ngane zami, sengathi ningayiphatha kahle nami ningiphathe kahle kuleli khaya. Angiphathekile kahle bantabami, kodwa ngiyadinga ukuthi nikhombise ukukhula nibe zingane ezinhle. Ndlondlo zobabamkhulu, senizindlondlo njengoba ningalapho kwamina sengiyangikhothamela. Ngicela ukuthi kube kuhleke, kube mhlophe, kube ngelengele, kufane ney'hlabathi zolwandle ukuba khona kwenu phakathi kwaleli khaya, nikhuliswa nenziwa niba badala. Ngiyanicela-ke bantabami, ngiyanicela. Wena Mbali umelwe usisi wakho udadewenu uNombuso osaziwa ngoMakhosi uMaphumulo omncane. Wena Ntomthemba umelwe udadewenu owuthandekile omncane ongowokugcina-ke kimina ngane yami. Bese ngeke ngasho-ke sibonise ukuthi umele udadewenu ubonisiwe. Ngiyabonga batabami uma namhlanje sekuze kwafika ekuthenini ngikwazi ukuthi ngikufezele lo msebenzi. Ngiyabonga. Umfowethu uyazi la ekhaya sifane siphinde. Wakwayishaya nje. Kula ke manje le. Angeke ikhumuke babuzini 5 Wenza into izuba. Abazi lutho ekugcineni bakho lo. Don't isonde. Sithanda. Hayi sungala. Izwe le ngizophi. Intambo labo manje. Shaya lapho mfo. Shaya. Mani mani nikhuluma nini? Shaya. Shaya mfowethu. Yeah! Masiko amaqatha amancane engathi inyama ithengwa nguwe. Musuqoba amaqatha amancane engathi inyama ithengwa nguwe nje. Wathombela madoda. Mama yile. isiZulu singene ey'ngqondweni zokuthi uma kwesuke kwenziwa ukuthi kwenziwa ukuthi uma sekwenziwa ukuthi ngesikhathi esikwenziwa ukuthi lokhu kusuke kwenziwa ukuthi futhi kusuke kwenziwa ukuthi ngalesikhathi yingoba kusuke kukanje. Ngoba thina samaZulu isiZulu asifanele ukuthi siphele kuthina. Ngoba lesi sikhathi ngoba siyoshaya imbongolo lento esenzeke kuthiwe imbongolo. Lesi isikhumba esuke siwe kanye nenkomo. Kuye kube khona imbuzi bese khona kuba khona inkomo isikhumba sakhona esiye senziwe kanje. Umlando kahle kahle lo ofanele uhlale uwazi nawe oyoziwenze nawe nasengadini yakho ukuthi lokhu uhlale ubona okay kwake kwenziwe kanje kwake kwenziwa kanje umhlanga mangabe angithi nenizwe ukuthi wekuthatha umhlanga uye konkosi nakho kade sesikwenza lapha phambi kwenu siyawukhonza umhlanga siyawudosha kodwa siqhupha uthe ngesiqhuba nesiqhume ngesiqhume. Uma kwesinye abanye baye beze beyizile imvumo umuntu ebesenzela esizile ngoba suke siyathi mhlambe uzothi uyayenza bese abantu abanye bese bebheka emakhaya akhe. Kodwa-ke futhi akunankinga uma usukuphumile nomsamo wakho uyayenza futhi ingakunankinga. Sengisho ukuthi-ke lokhu kuwumlando ungathi ngelinye ilanga mhlawumbe uthe wayehlala esegugile bese kuthiwa ingakwenzi nina emva kwethu bese yabo thatha njengento ukuthi hhayi shuthi wayedlalela lwami. Khula ngentombazana. Khula Mbalenhle kaMashimane. Yeah. Ama-highnet. Manzi ke, mancane anzi ke. Bye. Oh!